Inkinga-ke ithi esibhedlela bamtshele ukuthi akuyona i-miscarriage le, ugeli khonto ayiphuzile. Thina bese siyaphika ukuthi ayikho nje into ayiphuzile futhi nento e-wrong ayidlile ayikho. Aya esibhedlela bamkline-ke baphindele endlini. Uthe meseluleme-ke kanti sizoqondana nale nkinga yakho-ke nawe. Hhayi-ke bahambe-ke mese eseluleme, hhayi umfana angifonele mina athi angizobavakashela ngoba naye wayevakashile endlini. Hhayi ngihambe-ke nami njengenjwayelo ngiyobavakashela. Washintshela umfana endlini, waqoqa amafoni ethu wabeka kude nathi. Khona ukuthi singazokwazi ukuthi sifonele someone ozosisiza. Ngoba ngaleso sikhathi wayesesibophile endlini yakhe, wasishaya ethi asikhulume iqiniso ukuthi ingane yakhe iphi. Ngoba esibhedlela kwashiwo ukuthi khonto ayiphuzile, thina sobawu-2 nje bahlezi sisobawu-2, nginalo ulwazi nami ukuthi wayiphuzeni. So mina iqhinga lami lase lithi-ke angifake wena ngoba umfana ngiyazi uneshow uzophuma le ndlini ashiye ezofuna wena nawe ezokubopha la kuthina. Wangifaka kanjani-ke awukungichaphele mntanami? No phela anti wesishaya nami ngangekho into engizoyenza and wazongidubula nokungidubula anti ngilimele kumanje. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Long Star. Namhlanje vashelo udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila. Ubingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibonani babukeli. Ngiyanibingelela ngiqhamuka eGreat Town. Qhamuka eGreat Town? Yebo. eGreat Town ngokuhlala khona la eThekwini uyasebenza mhlawumbe? Yebo ngiyasebenza. Okay. Udaba lakho uqalaphi? Oh ngathi ngizothini kodwa-ke Iqala ekuqaleni nje. La iqala khona. imfihlo yami ithi ino-anti wami nami nomngani wami. Engingasho futhi usisi wami. Okay. Umngani wakho usisi wakho? Yes. Okay. Kusho ukuthi la mina ngadubuleka ngendaba yemfihlo. Imfihlo nosisi wami lo wamitha memitha. Ekumitheni kwakhe naye wayeshibilikela nje ingane. Engenayo isho ukuthi ubaba wengane ubani kodwa wayenomuntu owe-straight owaziwayo nami engimazi. So wachitha wamitha wangaba nesho ukuthi ngane kaba. Yebo. So manje ke uyasithini iplan yakhe noma ngithini? Iplan yagcina ithe kufanele akhiphe isisu. Okay. Kodwa into esirong wayesazi ubhuti lo straight ukuthi ugeli ukhulelwe. Utshelo uba ukuthi ukhulelwe ngoba phela uthi ke nawe ayingazi ukuthi ubaba wengane. Phela kufanele asho ugeli ngoba phela wesekhulelwe. Sase sibonakala yini isisu? Wenakho ukugula nje kunimase singabonakala isisu. Oh. Nama signs ukuthi upregnant. So manje mayemtshela ubhuti wanjani ubhuti uyinjabulo? Wajabula ngoba ngathi umntana noma khona noma kodwa abazizwani noma wengane kusho ukuthi sebona ukuthi lo mntwana uzobonda naye. Oh okay. Wajabula nje kakhulu nje. Okay. Manje ke lo umngani wami sisi wami akekho happy ngalesisu. So manje ke akhathe esetholile ukuthi pregnant na decide in. Sasikhipha phela isisu. Nasikhipha noba u2. Yes about 2. Okay. So emva kwalokho ke ubhuti esithini indaba ngoba phela uyazi ukuthi ke nakhona ingane ezayo. Mase sikhipha phela isisu usisi wagula kwaphoqa ukuthi fanele uclean. Okay. Mina ngangingekho ke bahambe uclean wahamba naye umuntu wakhe. Bafika bamtshela isibhedlela ukuthi akusiyiphutha leli. Lesisu ukuthi kuphumile ismiscarriage. Hayi babuye ke esibhedlela ke ngibizo ngizombheka namtha uhambe kanjani. Hayi ubhutele izibuza nje izibuza wagcina boze khona into esinemfihlo nayo so nasibothu ngoba sonke isikhathi sihlezi sindawonye. Hayi ngenilanga ubhuti nje kujiji asijikele. Sivalele endlini. Ngibize mina ngizobavakashela mengibiza
And vele ujwayele ukubavakashela. Ngijwayele ukubavakashela kunankinga ngibunte wrong. Ngifike nje nami ngidlalele kamnandi. But nje ngimbona ukuthi hayi akekho right ke namhlanje ngimjwayele nje. Hayi ashintshe but nje sikhaleni. Ya, kwenzakalani ngingane yami? Sithuse nathi ngathi asazi. Sambona ukuthi akekho right uthatha into le bangazi pepper spray noma yini le uthatha kwasibhamu wabeka la ucaca ukuthi fanele asithela ngamanzi wasishawa Unjani bawu2? so bawu2 Yo, okay. hayi ngibotha hayibo lento ishobile sishawe athatha isibhamu ngadubleka mina emlenzeni mengidubleka hayibo ngiyibona lento sisishubile manje Naku kuphuma negazi phela manje. sengilimele mina manje lana sizophuma kanjani kulento le kujijima mina ngiqamba amanga ngikhombe kanti wami ngoba ke angazi nami ngizothini senkingeni manje la akho phone lana amafoni akude nathi asikwazi ukufona Uyikhomba kanti wakho ngaliphi ngifuna ukwazi leyo part. nama ngazange kodwa nje kwahlangahlangene ngazama nami ukuthi fanele ngibone phela ukuthi fanele senze kanjani ngoba Ngiphume la. ngilimele la fanele ngithola usizo sishayiwe lana hayi Manje kusikhomba kanti uthini? ngimtshela ukuthi uanti uyena owasinikeza into ukuthi sithole into ngiqamba amanga into ukuthi siphuze la ukuthi akhiphe isisu lo angisazi ngizoqhubeka ngithini hayi azama ukuthi afuna uanti avela khokho khiya umnyango vele siphunyuke sibaleke sifonela uanti nginkathi uanti nginawe nenkinga zakhe zasemhlabeni mahliphi uanti naye ngimali stokfela ngimthatha uanti ngimtshela ukuthi uanti yazi ngcono ukuthiwa uphuthume emafami ngoba nestokfela ngathi siqala uba yinkinga manje labeni bekufonela Manje uqhamuka ulimele kanti uthi akaphuthume nekustokfela uyichaza kanjani lo kulimala? Angifikanga kuyena uanti phela ngithi vele uyena nangumfana ode sezoyo lokhu nje yombheka uanti So manje uyamfonela? yes Umfonela uthini? ngiyamfonela uanti ngiyambonisa phela ngisengiyifihla nami ukuthi ngilimele ngisenkingeni But yini leyo owayisho wabona ukuthi no anti ngeke ngipakishe manje ngihambe? phela naye babemfonela abantu bemtrade befuna imali zakhe imali zabo abantu So ngisho ukuthi ke na yini leyo wena owayisho kokuyena wabona ukuthi no angihambe njengalomzuzu. phela ngoba abantu bemfonela ngithi bemfonela left and right ngathi anti mina isombululo sami sokuthi vele ngoba nawe usune stress awuthola ukulala wenza ukwazi la ngamaphilisi Bakufuna left right and center. bakufuna vele upakishe emakhaya ngamtshela ngimtransferela imali ngoba phela ngithi mina ngiyasebenza ngi-right field nasekhaya mina phela mangqingqiza hayi anti nakujabulele lokho ahambe Abangesabuza. abangisabuza sisi kwayikhaya nami ngikwazi ukuthi ngithole lapho sisi ngiyafa inhlungu sesikamngani manje lapha endlini kamngani sifikile nathi asenze singifike kanjani la ngoba indlela engifa ngayo inhlungu sifuna ukuthola lo sizo Nagcina ithole iphiko usizo ngoba phela sesibhedlela fanele nichaze ukuthi lenhlamvu ingene kanjani. hey sisi into yababuhlungu buke ukuthi kwafanele ngiqamba amanga Wathini? ngathi kade kuqhamuka abantu besibamba inkunzi besibamba inkunzi kwangiphoqa ukuthi ngifike ifoni yami mina mengifika ifuna phela yona le yade ifuneka abafana mina nganqaba nayo minqaba nabafoni ke abafana ke base bangidobula Bakushaya futhi. ngashaba phela angithi ngangafuni ifoni sesiyalwa nabafana Bagcina bengayithathanga. ngathi bagcina bangayithathanga phela ngoba ngayifika ekhaya angithi phela vele lento le ayikho ngiqambela amanga la ukuthi Kahle kahle usomaqhinga. Ubumngane wakho lo osenkingeni naye. Ngoba ngathi wonke amaqhinga aqhamuka nawo. aqhamuka nami phela mina nje ngithi fast phela ngithi yena usathi usanda ndishomayele ukuthi ivela kanjani lento yengane kwasho kacima vutha abalangabi So uphi yena kule sikhona phela siplana naye futhi uyena fanele ngihambise esibhedlela nasibhedlela ngifika nje naye siba abantu nje ababanje inkunzi kabi mina bekuyimina vele ophethe amafoni ngoba imina onebele ngibifikela ifoni bengifikile ifoni amafoni wothula kumina. Okay, asiphume kulesi sibhedlela. Umlisa ke wamfica uanti ekhaya wafika ekhaya ke nje siqale lapho. Eyombheka. Ekhaya phela wengenayo ishow yasekhaya lami. Ngoba phela singahlali nomngane soba uthi uyesu usisi wami phatha singahlali soba uthi una ekhaya. Okay. Kwathi isikhathi sazafika ngoba wayiduka.
Oh. Lucky u-anti nawe shuthi wasemini vele segezele wayihambela ngoba vele na i-stress asimbulala. So u-anti yena wayimazi ebusweni? Ya u-anti wayengamazi ebusweni, wayemazi over the phone ukuthi kufonile yabo nje ngaphela umfana oyilungele nje ohloniphayo ekhaya. Okay. So manje inkinga u-anti usefuna ukubuya. Ufuna ukubuya phela mahwala lapha emakhaya kuyabhora. Ingakho usuzolusha udaba. Mfana kuyangiphoqa. Simthinta u-anti simazise ngalolu daba. Uready kodwa ukhuluma naye? Umuntu onjani u-anti? U-anti yena noma mhlambe engathetha kodwa shuthi uzo-understand ngoba ngifuna ukumazisa le ndaba ngoba phela nami iyangihlukumeza, iyangihlupha. Egcineni ngifuna ukubuya naye. Fanele sibe ne-solution ukuthi mebuya kuzokwenzakalani. Asimthinte. Ucabanga ukuthi uzoyi-understand? I'm sure nangu wadla idokufela. So I'm sure nayo iplan. And uzoku-understand ukuthi uphumaphi. Asithembe ukuthi izongena manje. You have reached box of. Okay. Chances are akafuna ukukhuluma nawe. Okay, nansi ring. Thanks God. Yebo sawubona. Sanibona njani? Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Black Life TV lalela ngani yami ungangidayiseli nje insurance mina ungangidayiseli nje insurance ufunani? Hayi cha ngidayisi mama, ngihleli lana nomshana wakho. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ubani? Umshana wakho. Umshana wami ufunani ku TV? Uthi ke nanginodaba nje eselumshisa acela nje ukutshela lona. Hayibo. Kufanele TV mangabe khona afuna ukutshela mina hayi akakhulumeke. Ngicela umlaleli. Bambe kanje. Yebo anti unjani sawona? Yeah, sawubona mshana. Yebo anti, yazi kunenkinga la emfihlo efanele ngikutshele yona. Usuke neyimfihlo mntakabhuti. Hayibo. Oh anti ayikho into engizoyenza semhlabeni kodwa udaba oluserious. Bengifuna ukutshela ukuthi njengoba uhleli lapha emakhaya kumayelana nani. Uyazi phela nje futhi leyo nto sengiyenzile ngithi ngangisho ukuthi ngayo imali yabafazi. Ngibabuthanele abafazi imali yabo manje na konke sekuright. Yini inkinga? Hayi anti wangayona kakhulu inkinga leyo. Kwakukhona ukuthi nginenkinga nomngane wami lo cousin wethu. Wakhulelwa, then mekhulelwa kanti unabantu abawu2 athandana nabo. Yena ubhuti lo esimaziyo ekhaya lo unakufona ukuthi sihambe sixoxe naye ukuthi uright yini kanjani memvakashele. Wayitshela ingane yakhe kanti naye kunjani ugela akazi sekaba ingane ngoba uthandana nabantu ababili. Ya, phela mina ngikelaphi la? Yima phela anti ungathethi. Ngiyacela anti ngangisenkingeni nami ngingazi ngizophuma kanjani. Sasisenkingeni kwahlala sobabili. Ngoba umfana wagcina ke lokhu njani ugeli mekhulelwa ke ngazi singane kabani wasahamba sawukhipha isisu wagcina ukukhipha isisu kanti Hayi, yebo anti hayi. Ungabe ngitshele leyo nto ukuthi wena ukhulelwe nto wena. sasingenayo anti into sasingenayo into esizoyenza ngoba wayengazi ukuthi yena ekabani ingane ngoba babezoyidinga bo2 ingane ngoba nalomunye umfana oyengenayo ihlobo ingane lo munye esisola ukuthi kuyena baba ingane hayi lo asimaziyo thina ekhaya. Yebo anti Uyisidwedwe ngaleyo ndlela ukuthi usubulala ingane wena. akusimi anti wayibulala ngangiphuze lutho mina ngikhulelwanga. Kodwa wawukhona ukubulawa ingane engakazali. Hayi asicabanganga nathi ukuthi fanele senze kanjani ngoba vele egcina sasongena enkingeni.
ngoba kuzothiwa futhi mina vele umfakile kule nto obukufaka ufebe bakhe. Awuye kule ndaba efaka mina-ke mani. Okay-ke umfana-ke siphume-ke sisageli-ke lo kanti sophuma into le ephuzile izophuma eka-boyfriend embizisa singazi sizombiza. Amthathe-ke amphuthumise esibhedlela, memphuthumise esibhedlela bangifonele nami ngize ngizombheka. Inkinga-ke ithi esibhedlela bamtshele ukuthi akuyona i-miscarriage le ugirl khonto ayiphuzile. Thina bese siyaphika ukuthi ayikho nje into ayiphuzile futhi nento e-wrong ayidlile ayikho. Aya esibhedlela bamkline-ke baphindele endlini. Uthe meseluleme-ke kanti sizoqondana nale nkinga yakho-ke nawe. Hhayi-ke bahambe-ke mese eseluleme, hhayi umfana angifonele mina athi angizobavakashela ngoba naye wevakashile endlini. Hhayi ngihambe-ke nami njengenjwayelo ngiyobavakashela. Washintshela umfana endlini, waqoqa amafoni ethu wabeka kude nathi. Khona ukuthi singazokwazi ukuthi sifonele someone ozosisiza. Ngoba ngaleso sikhathi wesesibophile endlini yakhe wasishaya ethi asikhuluma iqiniso ukuthi ingane yakhe iphi. Ngoba esibhedlela kwashiwo ukuthi khonto ayiphuzile thina soba uthi bahlezi sizoba uthu nginalo ulwazi nami ukuthi wephuzeni. So mina iqhinga lami laselithi-ke angifake wena ngoba umfana ngiyazi uneshow uzophuma le ndlini ashiye ezofuna wena nawe ezokubopha la kuthini. Wangifaka kanjani-ke awungichazele mntanami. No phela anti weshaya nami ngangekho into engizoyenza and wazongidubula nokungidubula anti ngilimele kumanje. Wadukulwa yilo mfana. Ilo mfana emlenzeni. Wasutha akazodubula nami. Kangazi anti nami ukuthi uzongidubula ngangitshela ukuthi mhlambe iyona indlela esokwazi siphunyule ngayo la endlini. Hayi mntakabhuti waze wangiphoxa. Ngiyaxolisa anti. Wathi yimi engikhiphise umuntu isisu. Anti nami kwasehlangene emqondweni ngingazi ngizokwenza njani ngizothini ngoba egcineni lase ngalithola usizo laphaya. Kwangekho umuntu ozosisiza. Ngiyaxolisa anti ungakhali ngiyaxolisa anti. Uthangenze njani njengamanje yini ongifonelela yona ungihlukumezelani ngempela ukungitshela. Ngiyaxolisa anti kade ngihlukumeza nami lento ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa. Manje inkinga yami ukuthi uyafuna ukubuze la eThekwini. Manje into eyinkinga angazi nomfana mabe kuthiwa uyafika wena uzokwenza njani. Angazi noma naye fanele simtshele ukuthi kwenzakalani kuze ngakulimazi angazi. Awungitshele mntakabhuti ukhona ukuthi into ofuna ukungitshela yona ukuthi akufanele ngibuye. Yebo anti ngoba akuyona into yena ngihambisele yona emakhaya estokfela. Kwakuyiyona lento engihambisele yona. Ngifuna ukukutshela namhlanje ngoba mangingakutshela akekho uphinde umuntu oyokutshela. Ungiphoxile ngale ndlela yokuthi ungiphoxa ngaphakathi enhliziyweni indlela engangithanda ngayo mntanami, indlela engithanda ngayo mntakabhuti. Ukwazi kanjani ukuthi ungifake ogibeni omngaka? Ngiyaxolisa anti. Ngizame imali zabafazi, ngikho imali zabafazi ngoba ngifuna ukusuka emafama ngithanda uhlala emafama mina. Angikuthandi mina ukuhlala nami ngahlala sibe emakhaya. Manje kufanele ngihlale ngikhashile. Ngiyenzanga. Anti ngiyaxolisa angazi imfihlo le engazi ngizoyithini kubani ngoba kwalo muntu kwayimina ngiyamsaba. Angazi uzokwenzani mekuthiwa uyakubona angazi. Ngiyaxolisa anti ngicela ungixolele kakhulu. Angazi ngizothini. Angeke ngize ngihamba manga ngithi ngizokuxolela kwamanje angeke imbi kakhulu lento. Uyazi mina kuyimanje ngiyalungisa lana ngithi ngiyagibela kusasa. Ngiyacela anti ngicela uthume kancane at least ngizama ukuthi ngipholise noma ngalanga kuyena angazi ngizothini noma ngisigibela angazi anti ngiyaxolisa kodwa ekugcineni. Akulungile ngoba nami ngiyayithanda impilo yami ngizosukuhlala kancane noma mangisuka la ngize ngalapho straight ngizoya kwenye indawo noma ngikome ivili kulungile.
Okay, anti ngiyabonga. Alright, nazo kulungile. Uzizwa unjani? Ngizizwa ngathi khona umthwalo odilikile noma angazi. Ngizelwe kabusha. Kodwa-ke uno-anti right ne? Ya, u-right yena. Kodwa mase kuthiwa ngixolele kwangampela ngoba uyena umuntu engisele naye emhlabeni. Ngoba lo mfana angimazi ukuthi uzokwenza njani ngoba sesimqambela amanga isikhathi eside. Ngoba lento mhlawumbe no 3 years noma 4 years yenzeka. But-ke kulesi sikhathi eside sikhona, awucabanga ukuthi mhlawumbe usexolile noma mhlawumbe mawubuza umngani ukuthi mabekhuluma usayikhuluma yini le ndaba? Bayesaba umngani kuyifaka le ndaba mawukuthi uyazama ukukhuluma indaba yengane umngani uvela afake indaba. Bese ngafaka enye indaba. Ngifake indaba. Sho. Because njengoba nami azangidubula nje. Ayihlala silazi side lakhe wrong. Hlezi sazi lakhe elihle. Manje kunzima. Yo, kodwa isibonga ukuthi u-anti usazoba safe-ke for lezi nyangani. Kodwa-ke at the end of the day fanele nithole indlela enizoyixazulula ngayo ngoba phela u-anti usekhulile. Ngiyahleze ehambe ebheka abaqhuma isibhamu. Acabanga ukuthi-ke namhlanje sijaha yena leso sibhamu. Kunzima. So fanele nje nithole indlela enizombeka ngayo udaba ubhuti nisho nje ukuthi u-anti wayengahlangene. And nesikhathi sesihambile, I'm sure ngeke ukudinwa kusafani. Hey, asithembe njalo. Angazi ngizothina angazi. Hayi sibonga ukuthi kodwa u-anti kusayalazi kuyena iqiniso ukuthi umuntu ofunwa nje akazi nanokuthi Akazi uyafuna. ukuthi wenzeni. Yo, ngiyayizela ke babukele emakhaya ukuthi ke na ukuthi u-anti kulungile usazocasha ke lapha yana acashe kancane until ilungiseke le ndaba. Sithemba ukuthi izolungiseka nobhuti alazi iqiniso kodwa nomoya sithemba ukuthi uyehlile bakwazi ukuqhubela phambili babo umndeni futhi. Siyabonga kakhulu kwesi Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.